Sex. Bafo. Ukhona? Ubani lo? Sho mfethu mina mfethu khulekani. Yang ufunani baba? Awu mfethu ngize ngaleya ndaba nje mfethu kutshene ngathi ngizohamba ngiyobona nango lokhu kuza nophindile umngane kaSimangele mfethu. Ngizophuma mfethu ngingangena mfethu. Uyayikhuluma la esikoleni? Wenzani? Ngiyathula. Yeyi, ukuyikhuluma ngizo. Woza la. Lalela. Le nto le ngifuna iphele phakathi kwami nawe. Usacabanga ukuthi uzoboshwa wena. Kwenzakalani? Kwenzakalani? Yazi, usala nemoto ngoboshwe. Hawu, kodwa mntama. Angeke ngibe. Ngizosala nobani usungishiya? Angazi, akuhlangani uzosala nalona wakho. Ngizofeza zonke izifiso owawuyifisa sisakhula. Kuhle lokho ngiyakubongela, kodwa engikusho mina ngiyakuphinda futhi ngiyakutshela. Khona umuntu osekhona kweyami impilo nganoma uzomelana. Never give up. Never give up. Never give up on what you are doing. Never give up. Never giving up. Never give up. Giving up, never giving up. Never give Never up giving up, never on giving up. what you are Never doing. giving up, never giving up. Noma behleka ungaphela amandla. Giving up, never giving up. Uzungayeki on what you are Never doing. giving up, never giving Nkosi ngibhekise kuwe Ukhonke ubunzima engikubo Ngabe mina yini engigulayo? Ngabe mina yini engihlanyayo? Inhliziyo yami ayinako ukuthula, ayinako ukuphumula. Ngabe ngiyasangana? No, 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 no. Ngeke azangenze nje. Ngeke. Zakhele sithandwa sami. Yes wena. Akithi ngakutshela ukuthi intaba ihlangana abantu bayahlangana. Ha? Hey hey uyaphi? Hey uyaphi? Kusek. Kusek. Angikutshelanga ukuthi wena abantu bahlangana intaba ihlangana. Kusek uyaphi? Hey hey hey. Wazongithola kabi. Ungafika uxoxe ikhaya lasekhaya, ungafika uxoxe umuzi wasekhaya bese uzongitshela lokho. Wazongithola kabi. Okay. Kusek. Okay, ngiyayi. Asambe. Ungena indaba zabantwana. Okay. Asambe. Ngiyaxolisa Asambe. ngaphuma. Asambe. Ngiyaphi pho? Asambe. Asambe. Azongithola kabi. Asambe. Okay, ungisaphi? Ngicela ungitshena, ngitshena, ngicela Angifuni ungitshena. ukukhuluma angifuni hey wena wazontorobela amasimba wena angifuni ukukhuluma uthi hamba. Ya bafethu. Ya yabo nje kwesinye sekunale ma cases e GBV. Eyi. Iyona lento ithanda ukuba umqansa. Awu mancane. Ya baba. Eh hayi nkabi yami kunokuthile nje okusuka ngiphazamisa la kodwa ke akusenani. Zakhele baby. Engasenzeni lo mfana. Sithandwa sami. Kodwa ukhululiwe. Ya baby. Ya sithandwa sami indaba wakuglowa nje namhlanje kwenze njani? Yazi ngizizwa ngikuthanda kakhulu my love. Right? Ngirazi. Oh baby, Ya baby. sweetheart. Ya sithandwa sami. Uhamba nini mfazi kamfowenu? Eh? Uhamba nini umfazi kamfowenu? Awu baby. Uyazi nje wathi ubafo uyamhlukumeza so asikwazi ukuze simdedele ahambe nje kanjalo yabo. Kahle wena. Kahle wena. Wena manje uzongikhulumela lokho? Ngiyakubuza ngikubuza umbuzo owodwa osimple. Uhamba nini umfazi kamfowenu la ekhaya? Ikwami phela la. Baby, angiboni kodwa ukuthi kuyicebo eli-right ukuthi sisheshe simdedele ahambe kanjalo. Yabona lento le My goodness. Angizwa? Sithandwa sami. Ibheke lento le. Ngiyabona mangake asuka ahambe la ekhaya. Uyazi njengamanje kunama cases ayekade no GBV. Ubafu uyamhlukumeza lo mfazi lo. Njengoba ilapha akwazi ukukhosela khona. So manje ma uthi akahamba uthi akayephi. Sithandwa sami. Uyazizwa ukuthi uthini? Uyazizwa ukuthi uthini? Sithandwa sami. Uyazizwa ukuthi uthini? Ukuthi yazi nina abantu besifazane ngeke ningacabangelani yazi. Indaba ungakwazi ukucabangela omunye umuntu ufile sorry nje for omunye umuntu wesifazane. Lalela-ke. Ngiyakuzwa ukuthi uthini yeso. Ngifuna ukutshela into eyi-one. La ngithi lalela-ke manje. Yabona ngifuna uma ngabe njengoba ngizohamba ngiye emsebenzini. Ngifuna uma ngibuya. Ubusucacile ukuthi Hayi kwenzakalani. baby awukwazi ukuthathela izinto phezulu. Lalela kanjalo. ngithe ngisahamba sithando sami. Ngisaya emsebenzini kodwa ngifuna ukubuya kucacele la ukuthi kwenzakalani. Hamba kahle sithandwa sami ngiyakuthanda dali yazi. Wezakhele. Hayibo, wezakhele. Zakhele. Hayi wahle mfethu kusungizibi uyangizwa nje sithandwa sami. Awuze kancane ufuna ukukhuluma nawe yini? Yakhululiwe. Oh. Njani Zakhele? Ngiyaphila khululiwe. Uyaphila. Eh Sihambile umfazi wakho. manje Kusende mina phela. Awukusho. khululiwe. Yini? Ngicabanga ukuthi kuzomele ngikutshele lena. Iphi? Ngiyazi ukuthi ayizokuhlala neze kahle kuwena. Iphi? Kodwa fanele ngikutshele. Kufanele uhambe manje khululiwe. Mama. Sengihamba ngiyaphi manje? Khululiwe wazi kahle ukuthi ukufika kwakho la ekhaya. Wawufika uzohlala insukwana. Hayi, angithandi nje mina ukuhamba, ngithanda ukuhlala nawe indaba manje wayibona yonke lento Zakhele. Kodwa nawe Zakhele. Yini umfazi wakho? uthini? Khululiwe ngeke izisebenze yabo lento ozama ukuyenza ngeke izisebenze nakancane. Kanjani? Kufanele uhambe la ekhaya yabo umfazi wami njengoba ehambile nje emsebenzini. Akalindele neze ukuthi uzokufica la ekhaya. Yazi lento yakhe iyangidina njalo. Iyangidina, ngisafuna ukungasho. Wekhululiwe ndini? Ima ngikutshele. Uyadinwa? Ima bhuti ngeke ngakutsheli phela. Ima ngikutshele, ima ngikutshele. Uthini ngangidinelwa? Yabo uma ukuthi uthi angihambe la ekhaya. Uma ungixosha. Ya. Angithi umfazi wakho akazi ukuthi siyalalana. Uyasola ukuthi mina nawe khona into esiyenzayo kodwa aka-understand. Ya. Manje ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani ngami? Ubothi ngizothula nje ngiphume kanjani sengiyitholile indoda efana nawe? Uchaza ukuthini uma usho njalo? Ngizohamba ngimtshela umfazi wakho. Khululiwe, ufuna ungitshela ukuthi uyangiblackmail? Cha, ngibhekile isithembiso. Ungalokhu ungithinta khululiwe, wazi kahle ukuthi lento esiyenzayo i-wrong man. Kodwa ngiyazi ukuthi uyangithanda. Unakho ungithanda phela. Awunakho. Yazi khululiwe. No. Uzolalaphi namhlanje? Hamba wena uzongithola kakhona. Hamba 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 hamba. Azongithola eh wena hamba nayindlela. Nayindlela hamba. Hamba. Hawu uthola kabi wena. Hamba. Ungibona. Akusewona. Okay. Thula. Thula umsini. Asikhomisa ukuphela. Hamba. Khululiwe. Ngicela ulale kumina bandla. For usuku namhlanje nakuze ngakulokhu ngikhuluma indaba Khululiwe. eningi nomfazi wakho. Khululiwe, come on. Okay. Right. Angiyifuni lento esiyenzayo. Kulungile isikhashana. Ayi angiyifuni, ngifuna ukutshela ukuthi nje manje iyaphela. Iyaphela manje and angikudingi la. Usungikhathe nomndeni wami, usungikhathe nomfowethu, ungikhathe nomndeni, ingane zami, umfazi wami. Uyayisola yonke lento. Ngifuna ngithini? Yena ubafu mangathi uyayithola lento ukuthi mina ngiyapapuluka nawe kuyoba njani? Uzotshela ba. Lalela wena. Ngizotshela bani? Angisakudingi la ekhaya. Angiyindawo nje sithando. Awuyindawo? Oh hayi khululeka ngizokutholela abazokukhipha kangcono ngoba uyabona mina ngisoft. Uvele ungithinte ngithambe. Ah, vela uthambile uma uthintwa yimina kuya. Hayi come on, come on khululiwe. Come on khululiwe. Angisakudingi. Ngempela. Ngiyakudinga ngempela. Ngoba ngiyindawo nje phela. Awuyindawo? Okay, asihlala hlala kanjalo sibone. Sinqande mathe sami. Ngizela uboya. Wasumuhle kangaka manje. Uzokushayisa ngamahloni indaba. Alright. Eh, ngi-right. Bengathi ngiyajabula nje ukuthi ungiphe ithuba lokuthi ngikubone. Kuningi ngifisa ukukhuluma nawe. Eh, ngiyakuzwa. Bengisacela nje ungiphe ithuba nami ukuthi ngiye ngibambe ngisondele kuwe. Ngikwamukele. Okay, ngiyakuzwa. Uyaphila-ke nje uhamba kanjani empilweni? Ngi-right. Kuyabonakala kuwena kukuhambela kahle ngokwezothando. Kubona kuphi khona, kuphi khona kodwa Ntokozo? Hawu ngisho phela nginakho lokho wasahlukana. Hhayi impela uhambela phezulu. Akukho njalo phela siyayiqinisa nje noma empilweni kunzima nje. Hawu, yini baba buka unganeme nje kwenze njani kula malanga? Yazi ngami ngithule ngiyacabanga la. Ngisengicabanga indaba lezi ngane esinazo. Ya, zinani baba? Labafana ngicabanga ngibacabangela ikusasa elihle liqhakazile manje. Manje. Angazi. Kodwa nje ngiyacabanga sithando sami. Kodwa malava ungavele ungazi nje kodwa uyacabanga. Yini lo ongafuni ukuyishara nami? Alright? Hayi ngi-right baby. Awusho malava. Ngicela ukubuza nje umbuzo mhlawumbe uwodwa noma mbili. Ngabe uyazi ubhuti wakho ukuthi unkosikazi wakho la ekhaya? Nakho-ke. Nakho-ke beyazi bengazi. Bengazi ukuthi uzongibuza imibuzo kanje. Bese umthatha simbekephi ngempela ngempela ngoba ubuxakekile lo muntu. Awukahle walwa nje ngikhuluma nawe kahle kangaka. Hayi ukuthi nawe ayikho right. Eliphi icala lami? Eliphi icala lami? Ayinamqondo into oyibuza. Wazi kahle ukuthi umuntu mangabe edinga usizo thina njengamalungu omphakathi kakhulukazi njengoba Ah, wathetha. Wathetha ngikubuza kahle kanjena. Angithi ngikubuza kahle ngiyakubuza ukuthi uyazi nibhuti Khulani ukuthi ulani unkosikazi wakhe wathetha. Sithando sami mina ngikwazi unenhliziyo. Hayi bo wathe uthethelani? Ngikhuluma nawe kahle uthethelani? Yini ekuthethisayo? Hawu naye imhlola yami bo. Sithando sami kodwa Yazi ngithi ngiyakubekezelela ngiyakubekezelela cha uyahlonka. Awukahle ungaphinda uqale phansi wenze lento osuka kwangenza yona. Angizwanga. Ungizwe kahle. Ngeke ngesithando sami. Yabo mina angakhetha wena phakade lami ukuthi ke ngabe isithando sami. And ngafunga naphambi kwami. Ngafunga naphambi kwamfundisi ukuthi mina ngisoze ngakwenzela nje izinto ezithe phecelezi. Wafunga. Yes. Wafunga phambi komfundisi ngiyavuma. Uyavuna sikhwele wena. Kodwa awuve umseke unkosikazi wabhuti wakho. Uzosekoba mangase kwathi nizosekoba. Uyazi nezihlobo zakhe zile komthwalume. Uyofike loba emthwalume. And imali akanayo. Sithando sami. Ngapha. Wenze sure ukuthi nje umseka kanje uyezwa baby. Ayikho into ephakathi kwenu. Ngoba ngalelo langa uzombona. Nalezi ngane zami yezwa. Sithando sami yazi ngathi usunesikhwele kakhulu manje. Indaba ucabanga? Yazi ngicabanga ukuthi lento yenziwe ukuthi kade ngagcina ukukhipha nje nguse out. Hawu, ngakhuluma indaba waphuma ungisa out. Ukuthi kade sagcina Kodwa lapho. ngiyabona ukuthi mhlambe kwenziwa i-contact ngagcina ukukhipha yazi. Okay. Benganjani ngolwesihlanu mhlambe sithi shwini. Ngizobona nje ukuthi sihamba siyodla kuphi mhlambe i-restaurant Ngabe semnandi. idayari yami ithini emsebenzini yazi? Mhlambe sihamba siyoshawa i-sea breeze kanjalo. Awucabanga kanjalo? But it's okay. So hamba. Lungile. Uyangithembisa? Ebese ukhipha le mindset e-wrong onayo, right? Ah, wavele wazona-ke manje izinto siza kahle kangaka. Yini kodwa? Ngiyakuthanda baby. yazi. Ngiyakuthanda nami lapho. Ngizinqobe. Wena wangithembisa wathi ngeke iphinde yenzeke lento angithi? Kodwa manje iyaqhubeka ngithi? Yini uyenzelani lona? Angithi wena wathi wena uzoyiyeka yonke lento khona lapho ubiza amaphoyisa ubiza yonke lento. Okay. Zithini ngawo? Ngiyaxolisa Ngiyakthembisa. Lalela la. Ngifuna ungizwe kahle. Kumanje siyahamba. Angifuni msindo yezwa. Uthole ithi du. Uyawuzwa uthi angena. Usethatha isikhwama sakho sami. Akusheshe. Sami. Hamba ungazongibuza lokho wakho wena. Ngathi ngisayikhuluma lento. Lalela la. Uyabona manje wena, ngoba ngiyabona ungenza isilima kakhulu, ukuxolisa kwakho sokulethe kakhulu. Into yakho nje kumele ukuthi uyenze ukuthi uyijezele lezi zono zakho. Ekuse, bamba indlela. Hayi mange ngikwatela namaphoyisa Wenze njani? ngikuthembisa ngathula. Wathula? Njengoba wathenga ngithule ngathula. Okay, hamba. Hamba. Hayibo, hayibo, womzingela. Womzingela. Thini ngawo? Indlela yokukhuluma nabantu besifazane le. Hlangana wena nendaba ongahlangani nazo. Ngiyahlangana phela umuntu wesifazane lo. Wazongijwayela kabi wena. Nawe wathi ungijwayela kabi. Awazi ukuthi kwenzakalani la. Ngicela ukuthi udede endleleni yami. Walinga ungijwayele kabi. Ukhuluma nomuntu wesifazane le mina ngizokwazisa usisi wakho usuyiphethe ngale ndlela oyiphethe ngayo. Ngabe uvimba abantu besifazane ngelokhuzane ngelokhuzane ngimnayifu wena. Hayi. Sorry, miss. Miss, phakama. Kwenze njani? Kwenze njani? Thula, thula ungakhali ngitshela phela kwenze njani? Uthe bafethu ningangimoshela isikhathi sami. Ngifuna ukuhamba mina mfethu. Ngifuna Wena, ukuhamba wena, ungimoshela isikhathi wena, sami. ngicela ukuthi ungihambele, ngicela ukuthi ungihambele ngoba ngizotshela usisi wakho ukuthi ngabe uvimba abantu besifazane la Uzomtshela emgwaqeni. ukuthini usisi manje? Ngizomtshela ukuthi uhamba uvimba abantu emgwaqeni. Wazongijwayela Ngicela ukuthi kabi ungihambele. nawe, wazongijwayela kabi, Anginasikhathi wazongijwayela sakho. kabi. Isikhathi sakho. Ngiyakutshela Ngicela ukuthi usungijwayela ungihambele. kabi wena. Ngicela ukuthi ungihambele. Ngeke ngihambe ngingahambanga nayo leyo. Ngicela ukuthi Ngeke ngihambe ungihambele. ngihambanga nayo ngoba ungena indaba ongazazi nawe. Ungena indaba Ngiyangena ongazazi. kulezi ndaba, umuntu Ungena wesifazane. kanjani wena lapho? Ngiyangena kulezi ndaba, umuntu Uhlangana wesifazane. naphi wena endabeni ongazazi? Ngiyahlangana. Kanjani? Wena uyona nje Lalela la. into ebalekele kini Lalela ukuthi ngabe uhamba- ngabe umelane nale ndoda yakho usikhulu yes? Hayi mina. Usikhulu akangene vele la. Akangene. Ngabe umelane nosikhulu Akangene la. usikhulu lana Wena ungenaphi wena kulezi Uhamba ndaba? uvimba abantu besifazane into Ungenaphi? ehambele kini ukuthi uhamba uvimba abantu besifazane emgwaqeni. Ngicela ukuthi ungihambele. Ngalokho uzokwazisa usisi wakho uzuyazi ukuthi uzoba nenkinga mase kwazi usisi wakho. Ngicela ukuthi ungihambele. Hayi, akunandaba. Hayi noma ungahamba vele. Hawu misi. Ya kwakuhle ngaqhamuka yazi bengithi ngifuna ukubona uthula sisi uthula ungakhali. Ungakhali kwakuhle bengithi ngifuna ukukubona nje manje. Eyi Nkosi yami, eyi. Angayisho kanjani uZakhele lento le ayishoyo? Awusane nje asukeleke nje athi nina ngihambe la emzini wakhe sengizoyapha phela ngisathandani nokhulekani mina. Ubhuti wakhe yazi le nto seningiphathise ngenhliziyo nje. Uma besezokushintshela kanjena manje uZakhele indlela angishintshela ngayo. Yazi lo mfana angazi. Ngeke azazele. Yazi nje. Hey. Hey, othi ngizama ukufonela umama. Yebo ma. Njani? Awu, hayi nami ngiyaphila, ziyaphila iy'ngane lapha. Hayi. Hayi kusahamba kahle konke. Yebo ma. Yebo. Ma. Awusho we ma. Unoba lapha endlini. Hawu ma we wangitshela ngalowo muntu. Hayi we ma kodwa kuhamba kahle khona emendweni nje kodwa nje ukuthi nje ikhule kanje uney'tayela zakhe azenzayo. Angisa-understand ukuthi kwenzakalani. Yebo ma. So bengicabanga ukuthi ngithi ubuya kancane nzukwana. Yebo ma ukuthi ngila kamngani wami mina ya. Sorry ma, sorry. Okay ma, ngiyakuzwa. Yebo ngiyezwa kahle. Ngicabanga ukuthi ngizofika nje next week. Angazi kodwa ngizobona. Ya, hayi ngihleli kamngani wami ayikho inkinga. Abe ukungi-check-a nje. Hayi uma ngabe ufuna ukuza ngokhulekani usungathinta yena ukhulume naye ngoba mina hayi angazi lutho angisangeni nje kakhulu kuyena. Alright, bye ma. Alright. Hayibo kwaze kwakubi kodwa vele umzingela kufana naye nje lento le vele ngoba umuntu vele ohlezi enozami. Cishe wangibulala. Thula sisi, thula kwakuhle ngoba uphephile. Kwakuhle. Sukuma ke, sukuma ngicela usukume sihambe. Sihambe sokuthula. Ngiyabonga ukuqhamuka kwakho, ngiyabonga kakhulu. Kuhle lokho ngiyacela sukuma sisi. Ma, amadona mayashake. Sihamba ngoba right. Umzingelo, umzingelo. Hayi cha umzingela kakhulu. Ngibona masekunje. Funeka ngifonele ubhuti Khulekani. Angeke. Kumele ngifuna ukukhuluma. Foni yami. Auntie. Bambe ifoni. Bambe ifoni. Hello bhuti, unjani? Ngiyaphila nami bhuti wami, unjani wena? Bhuti, I'm sorry bandla ukuthi ngifonele ngalesi sikhathi, but kunodaba olubalulekile engicela ukukhuluma nawe. Singakwazi ukuhlangana somewhere nje lapho esofike sixoxele khona? Okay bhuti, okay, ngiyakuzwa ukuthi uthini. But ikuphi le ndawo ufuna sihlanganele kuyona? Okay, lapha elokhuzana ekhona. Okay. Bhuti, indlela engifuna ngayo ukuthi ngitshele lento engifuna ukutshela yona, ngizokwenza sure ukuthi ngifika kuqala mhlawumbe nginawe. Please, ngicela ungalenzi iphutha namhlanje. Okay bhuti wami, okay. Ube right. Ngiyabonga. Never giving up, going for my win. Going for my dream, noma ngabe yini. I pass it when I reach in my suburbs. Be holding with my G's every time I'm winning. Hey, hoping for the best when I see him coming. Epic grind until I get it all, never giving up. Be a motivation, kubo bonke abakhulayo. Dreams do come true. Check it, check who made who. We are one, we all are trying to win. If I move away, I hope you see the way.